Ngigcina imicabango yokufa kimi ngihlale naye etafuleni linye ngidle naye. Baqala kanjalo ubudlelwane bami nemicabango yokufa. Ngicelwe inhliziyo ukuba ngimgade lo mngani wami omusha esengimgcina endaweni ebucayi kanje emqondweni. Ngimmangalele inhliziyo ngokuthi imsolwane kodwa lo mngani okhuluma izindaba ezimnandi kanje zempilo engcono ngale kwentamo. Nami ngokukhulu ungananga ukuthi inhliziyo nemicabango kuhlezi ngingaboni ngasolinye. Ngilibazise ngokuthi inhliziyo ngizoyicazela nayo isikhathi la sizohlala sixoxe ngezakudala. Lo mngani wami omusha unokungixoxela ngokufa ngizwe le ngxokozelo esemoyeni wami ithule imlalela. Unokungitshela ngomngani wakhe amaziyo ongaqeda zonke lezi nkinga ezingikhumethe. Uthi lo mngani wakhe zonke lezi nkinga angazibopha ngafindo linye. Kusale kulenga kanjalo. Kuye kuthi uma ngiqeda ukukhuleka ngiyitshele imkhuleko ukuthi ifikisho ukuthi ayihleli iyaphuthuma. Kuyonakala emuva intambi yaliqeda ibandla. Isinokuthathela abazalwane izinqumo. Ngokusinda kwalezi nkinga zethu nemkhuleko siyazibulala. Ngisho yonke le mkhuleko engazange yabuya nezimpendulo. Emthini wehlazo uyifica imikhuleko yebandla ilenga. Ekodwa nayo ngokungasigcini isithembiso. Ulivula kanjani iphepha ophathiswe lona lezi nkinga zabantu? Ngifihle bangangiboni abazalwane bezile nabo ukudla. Bangangiboni ngilenga kunalokho thana ngithathwe inkosi bese kufika isikhathi. Kona usho intambi ethatha umuntu okanye isikhathi. Konke okuphezulu sekuyangithusa uma kuhlangana amehlo. Ngiyawazi umzimba kasikhula nayo ulingana namagatsha emithi. Ngalibona ngamehlo ikusasa lomuntu ligoqwa intambo. Laqina ifindo sakhala nathi ngaphansi komzimba.